bafowethu nodadewethu ngiyanibingelela ngokhuzani ngomfowampunga sephandle nganamandaba amathwalampunga indlwane nezentombi indlwane nezinansenzizweni bafowethu ngicela ukuthatha ithuba ngibonge uK-Star 7 okuyi-clothing brand ngokuthi bekwazi ukuthi bengisupporte bekwazi ngisebenzisane nabo njengoba ke kunomcimbi omkhulu ozayo obuya eCarnival City ngomhla ka-22 kuMarch baqhamukile ke bathi bacela ukukhipha isipho kubalandeli beBlue Nation salama tracksuit la ziningi izipho abasazekhipha bathoka manje ilama tracksuit okwakho ukuthenga ithikithi ngomhla ka1 March kuzobe kuyiSaturday bese lelo thikithi uyaliposta bese uyangithega mina ipage lami uthega ipage le-K-Star original okuyi-K-Star 7 bese ulapho aba-50 bokuqala bazobe sethatha amagama abo kuxhunyane nabo bazobe sebethunyelelwa ke noma bazoyithola eCarnival City le jacket le uzohamba eseyiphethe i-tracksuit kahle kahle uthola ilokhuzana yakhona ne-top yakhona ibhuluke lakhona i-top yakhona uthenga nje ithikithi kuphela bese uyangithega Saturday aba-50 bokuqala abazongithega Saturday abazowathenga Saturday bazothola lama tracksuit la siyabonga uK-Star 7 siyabonga sesibuya khona-ke bafowethu enkulumeni esifundazwe sesiyadla-ke manje amadombolo la enana-intibane kazwelonke isigumile-ke iblazer yayo ithi-ke isiyigumlile cela ukusho lokho sishaye i-octane la nani nojumbo ngala ya bakwami hawu ngibona nje bese bonani bonani ngoba